ubashana kushubile obashana kuxabene ubendle enhlanganweni yeANC obashana kushayiswana ngamakhanda kuhlukwane obashana lapha kwikomiti lakhona elithatha inqumo obashana NEC obashana phecelezi National Executive Committee obashana ayizibhadi obashana cindezela uRamaphosa bamfakela ipressure obashana kuthiwa wena awubona ukuthi lo muntu ucommissioner wamaphoyisa kwaZulu Natal usifakela ingcindezi uyasihlakaza usinekela izwe awubona ukuthi amasende show moya alenga ngaphandle awubona ukuthi kuvela izinqa la eziyintshwamu kuhlubele ayizebhadi obashana iRamza mabethi olova bakhona lapha kwiANC hey lova thatha icover sesiyaphela mxoshe lo muntu with the immediate effect lo muntu akaxoshwe umkhwanazi ngoba umkhwanazi uzosinekela izwi ukuthi sibolile asilungile ayizebhadi obashana uRamza uthi nina msana uzongiqhatha nebhizi animboni lo muntu umkhwanazi wakhona ukuthi uthukuse induku emqubeni anibona ukuthi mangathi ngithatha ama chance ngiyamnyakazisa kuzongishubela kakhulu Enkonzo yamalunda obashana ucommissioner wamaphoyisa kwaZulu Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi obashana uphethane ophondo luyibazi obashana okudala kwasuhlaba phansi kudabuka amaliba kuqhitshwa abantu obashana ingena ngaphuzu le obashana kwakuchitheka igigi obashana ukhethukethi man to man face to face obashana esamuli R5 obashana koshiyana ukwenza obashana kundiza ugebhezi endodeni kushube akukho kubamsana izwini obashana isazo sholonto obashana basopa hey lo go blam Thokas wazi umkhwanazi ngimbekele umkhwanazi power bonkwali yenkosi